iLadysmith Black Mambazo iqembu wesicathamiya elingaconsi phansi emhlabeni ngobubanzi bawo. Ngenxa yokucokama kwezinga lomculo walo oqhakambisa isigqisa seAfrika selihlabane ngezindondo ezahlukene lizojabulisa ke abalandeli balo eningizimu Afrika kulenyanga yokubungaza izwekazi iAfrika. Njengoba ithakaselwa emazweni angaphandle ngalolu hlobo siphinde futhi abantu basekhaya sibakhombisa ukuthi yini le enhle kangaka abantu abayibonayo ngeLadysmith Black Mambazo. Amambazo asungula isikhungo sokucija amaqembu asafufusa uqinisekisa ukuthi alishabalali lolu hlobo lomculo. Khona iqembu elibizwa ngeGoodfellas elase-Northwest Rustenburg esike sahamba nalo saya e-UK nelinye elase-Northern Cape imedudukane behambela amadolobha ahlukene khona beshowcase umsebenzi wabo. Kanti-ke azoqala ukudlala mhla zingama-24 kwephezulu eJoburg Theatre azayivala eState Theatre ePitoli ngozibandlela. Izindabeni ze-SABC ngingunqubeko Nzimande. Mama